Ohlaziya uMaskandi uthi abantu uyacela ukuthi bengayinaki into adishiwe Imeya KaZwelonke ngoLuve kwi-interview yayo kade benayo nenye yama-channel ekuthiwa i-Perfect TV. Lo mlisi uthi uyafisa abantu sengathi benga-understand ukuthi Imeya KaZwelonke isaseyingane laphana eminye imibuzo bekumele ngabe uyayeqela bese efuna ukuphendula bese eyageja. Uthi uyacela impela ukuthi bengayinaki into adishiwe Imeya KaZwelonke beyibekezelele ngamazwi ayo angemahle abebheke kuLuve, naye uyathemba ukuthi ngelinye ilanga usazokhula umfana. Kodwa nje umfana ngiyafisa ukuthi afunde ukuthi ezinye zezinto akuzona ezokuphawula. Ngizokwenzela nje umzekelo omncane. Ingxabano kaMtiyenziwa noKhuzani siyayiqagela mhlawumbe akukho even nanengxabano. Mhlawumbe kwaba zivumelwano nje ezithize nanokubona ukuthi umuntu useyakwazi ukwenza umsebenzi bagcina behlukana ngaleyo ndlela. Kodwa siyasola ukuthi khona ingxabano yabakhona. Kodwa namanje sisayibheka ngoba abazange bekhulume ngalonto. So into enezifana nalezi lo mfana lo sasemncane endimeni usanda kufika mhlawumbe akaqedi nano 7 months or 6 months ekhona. Kukhula sekwenzile. Ngiyacabanga ukuthi uma ethola ithuba lokuthola interview kumele akhulume ngegama lakhe. Engafaki engachanteli ngegama labanye abantu ngoba leyo nto lezomkhandela amazinyo abushelelezi. Kuyimanje nje usebenzisana nembanga kaKhuzani okumthandeni. Okuyinto le emenza ukuthi abe yitarget ngale kubalandeli bakamgodi noma bama Blue Nations. Iyabo. Even nakubona oKhuzani ngoba usethathe lento le efaka ama-spice noma eyenze ukuthi ingoma kaKhuzani zibe mnandi. Iyabo. Leyo nto useyithathe wayisa ngale. So lonto le izomenza ukuthi agcine nje mfowethu sokubalula kakhulu ukuthi bemcekele phansi noma mhlamba abantu bemlandelisise ukuthi usuke etheni enkulumeni yakhe. So bafowethu ayibencane kube iphuthu umfana sasemncane. Sithembe nje ukuthi ngezayo mhlamba interview ayoyithola uyokwazi ukuthi yonke into ibe ngaphansi kwegama lakhe. Into ebalulekile nje bafowethu leyo. Uxolo nje ayibencane bafowethu. Umfana uyalibona iphutha lakhe futhi nani kusazonitshela ukuthi hayi uwenze iphutha kanjani bafowethu. Ayibencane nje ningabe senimthuka kakhulu. Umfana anehlisa nje lapha enhlambeni bafowethu akekho kulento yoqhawela umfana naye kube iphutha ngoba usasemncane akekho bemgayidile.